sanibonana emakhaya igama lami nguThembela wakwaNoba owaziwa ngelika Prince Noba. Siyanamukela ku Prince Noba TV namhlanje. Namhlanje besihleli neqhawe lasemzimkhulu uNtelezi. Sawubona Ntelezi unjani mfowethu? Sanibona niyaphila kodwa. Hayi siyaphila mfowethu. Namhlanje besizocela ukwazi kahle sifuna ukwazi kabanzi ngomculo kaNtelezi nako konke okwenzakalayo kuyena. Besicela nje kuqala uNtelezi azazise ukuthi ubani. uNtelezi usithembiso wakamhlawu lesibongo kangwedla eyadla amathole esibayeni ngangutshana. La emculeni ngizibiza ngoNtelezi idla amanzi langakini. Engizothanda nje kubantu ukuthi ngizaziseke negama lasekhaya ngusithembiso engaziwa ngale emphakathini ngusithe. uNtelezi besicela ukwazi ukuthi umculo wakho waMaskandi uqale nini uNtelezi? Yini ethanda ukuthi le enze ukuthi aza eMaskandi uthanda kangakanani uMaskandi? Into engiyenzayo ngenza uMaskandi. Into yenza ngithande uMaskandi ukuthi ngasekhaya ngathi kuyibantu badlala into yesiZulu. Ngiyabukela kakhulu nabobhuti abadala abahamba igoli bedlala uMaskandi ngase ingena la kimi lento. Ubukela kubanje ucula because wonke umuntu ocula vele ke uhleze nomuntu abukela kuyena yabo. Lo muntu lo owenza ukuthi vele nje nawe uzuthanda umculo kaMaskandi futhi ucula ngale ndlela ocula ngayo. Umculo kaMaskandi la ngibukela khona umthandeni ekuthiwa igcoka melisha. La ngiye ngabukela khona. Ngase ngiyithanda le yansizwa ngathanda nesitayela edlala ngaso. Kulo mculo wakho omnandi nje ngonje akethi last year uke wakhipha iCD isihloko sayo lobe kubani manje? Bekade uNtelezi bakhudlindla. Bakhudlindla ayishayile impela lelo CD lelo naqhawe emsebenzini wakho ozayo noma osazokhipha nje ufisa ukusebenza nobani nje kahle okanye nanoma ubani lo ofisayo nje empilweni yakho ukuthi usebenze naye ehambeni kwesikhathi ukuze uphokophela ufike la uthanda khona. Umculi bengathanda nje ukusebenzisana naye kungaba uyena leliqhawe igcoka melisha. Ngingathanda kakhulu. Phinde futhi khona nomnumfo wangapha ngasekhaya emzimkhulu ekuthiwa umshebelezi. Umshebelezi. Yebo ngiyathanda naye futhi ukusebenzisana naye kakhulu. Kulona le CD lakho yiphi ingoma yakho ubuyithande kakhulu nje? Kungani futhi nje uchaze kabani because mangabe wenza ialbum or iCD lozokuyenza iba khona le ngoma le vele ozoyithanda kakhulu ukuthi ayile ngoma le ngisha ngaphakathi. Ingoma engiyithanda nje kakhulu ya CD iletha amakhehla ngakithi isihloko sayo sithi umabekezela. Yona ngiyithanda kakhulu le ngoma. Kuyiqopha kwami le ngoma ngayibhala ngokuthi ngikade ngihlukumezeka ngidlula ezigibeni eziningi kakhulu. Kuningi kwenzekala ngize ngibuza bakanti apha amakhehla ngakithi nje ngibiza bona okhokho bami ngoba ngifuna bengilekelele kulesi simo engadlula kusona. Niyabezwa bafethu wonke umuntu ocula nje kaMaskandi most uba nestory sakhe. Uma ngaba nje wenza izingoma uba nestory sakho ungathi nje uyacula nje yabo sometimes because into emnandi ebantwini istory engomeni. Ungaculi nje noma yini. Uyafisa nje yini ukusebenza ngaphasi komuntu mhlambe like ukusayinwa kanje ukubheka into oyibhekile indle ehambeni kwesikhathi? Bengingakuthokozela kakhulu ukusebenza phakathi komuntu nangokuthi kube khona lapho ngisayina khona mhlawumbe into ezifana nama contract kanje. Ngesimo sokuthi bengifisa ukuba angelekelele ngoba uyathola ukuthi uba namandla okukhipha iCD ungasakhona ukuba namandla okuhamba yonke imicimbi le khona. Bengathanda futhi ukuthi umuntu nje noma umuphi umuntu ongaqhamuka angelekelele kulesi simo sokuba nomuntu ongesekayo ongaba ngaphasi kwakhe kahle. Because kubalekile impela ukuthilisupport iqhawe because uphethe italent ekuyilona bakwethu. Ngeke nizisole ngokuthi nisupport yena. So isiginci vele into obvious uyazishayela. Usifuna uzobani isiginci vele iqhawe? Hayi isiginci ngiyashayela. Isiginci ngasho ngithi ngizifundisile. Kodwa bekunomuntu ebengibukela kuye. Kukhona umunye umfo wangapha ngasemshazo kuthiwa kusehlubuleni lapho. Thobhuti lo owakadlamini sibongo. Ngiyacabanga ukuthi wayesaneminyaka e11 kazosikhathi yena engifundisa isiginci. Ngoba mina ngasifunda
kwakukade u2013 ngangipasela ugrade 12 ukufunda kwami nje isiginci. Ikhona enye instrument okwazi ukuyishaya phansi kwesiginci? Yebo ikhona ubhasi ke hayi into zami lezo. Ubhesi. Kunje ngiphathanga manje bengizokudlalela uzwe ukuthi ayicala umuntu uyadlala lento. Umuntu vele osala kule ndawo okuyona osazama ukuthi naye adume njenganabanye abantu ukuthi napho kophele phezulu. Amapha ama-challenge obhekana nawo ukuze nawo kule ndlela okuyona ukuthi nje ukuze ukwazi ukuphokophela ke imizamo yakho amapha ama-challenge obhekana nawo nje esikakhulu? I-challenge yokuqala nje kuba yi-support. Yebo abantu bayakunikeza i-support kakhulu ngokungidlala umculo wami. Nakule misakazo futhi eminye yangasekhaya iyadlala. Kube into ukuthi ke engibhekana nayo kakhulu i-challenge eyokuthi umculo siyawucula. Mase kumele kuthiwa usibuyisele kanye usakhele imali. Awukhona ukusakhela imali ngoba asitholi uxhaso lokuqala. Asitholi usizo lokuthi mase sidayisa umculo wethu. Yebo sewufaka ama-digital stores kodwa bafowethu basibulala ngento eyodwa. Umculo bayawudownloada lowo downloadile bese uthatha ufake ema-groupini. Uma ngabe usenda hayi kona uyasabala ke impela ngendlela osabala ngawo umculo qha awukuniki umvuzo lona ozoubhekile. Ukuthi abantu bawu-download because ingoma ivele i-download umuntu oyedwa bese ayidlulise ebantwini or uthola ukuthi ebeyithathile naye e-studio umuntu nje ohleli naye yabo abese naye ayisende ebantwini ungasawuthola umvuzo wakho. Iyona challenge obhekana nayo leyo wena kakhulu. Utholakala kanjani umsebenzi wakho ukuze abantu bavele bazi bangalokwane befaka ema-groupini yabo? Babelokwane befuna izinto ema-groupini umuntu avela azi ukuthi umsebenzi uNtelezi utholakala kanjani? Utholakala kanjani nabo Facebook inkundla zokuxhumana nje onazo nje? Okay, inkundla yokuxhumana ku-Facebook nginayo i-page lapha. Kuthiwa uNtelezi idla amanzi langakini. Mawusesha mina ngoba baningi uNtelezi lapha. Angifisi ukuthi umuntu adideke. Na ku-Spotify uyangena. Khona ku-Spotify. Na ku-YouTube uyangena futhi usearch ukuthi uNtelezi idla amanzi langakini uzothola futhi nakhona ingoma zami. No YouTube khona vele. So manje nje qha ukhona umsebenzi engaba ubhekele ukuthi mhlawumbe usazowukhipha okanye owukhiphile nje into nje ozoyikhipha noma yini nje khona into ozoyikhipha maduzane? Yebo kakhulukazi nje kumanje njenga sibheke uDisemba. Yebo. So angithi manje uSeptember. uSeptember impela. USeptember ngiyapheka. Ngiyapheka. Kukhona i-album engizoyikhipha. Yebo. Ngizoyikhipha nje ishisa kakhulu bengicela ukuthi abantu baze bangilekelele kakhulu ke kuyona. Bafowethu indaba okusenda bengimcela kuyo. Nomuntu futhi ongangisupporta nongangixhasa nongangenza noma i-contract noma ngabe yini i-company thizini. Bengizomcela ukuthi azi angeseke kuyona. So kule album yakho khona abantu ozosebenza nabo baziwa nje around emzimkhulu. Ngabe ubani lawo mhlawumbe? Abakhona abantu engizosebenzisana nabo around emzimkhulu. uSolomuzi wakanzimande isibongo. Bese kuzoba uOnezwa umculi wentombazane engizoyifaka iFT kule album. So nje ngaba uhulumeni nje kanje uyasupporta or mhlambe uma ngaba akaka-support i-support ongayicela i-support kanjani nje ungacela i-support kanjani uhulumeni akakusiza kanjani ukuze uphokophele nawe njengomculi waMaskandi? Uhulumeni bengizomcela nje mangabe benza into zaka-arts and culture yabona. Bengizocela nje ukuthi akangetheke kakhulu uma enza imicimbi le yepolitiki. Bengizocela futhi ukuxhaswa khona lapho ngikwazi ukuthi angimeme angiqashe ngihambe nami ngiyonandisa lapho kade kwenziwa khona. So nje uNtelezi nje ngaba ubhukhwa kanjani uma ngaba nje like ufuna ukumbhukha ukuthi utholakala like kweziphi inkundla zokuxhumana cause kwinkundla zokuxhumana kuyenze uthole ukuthi kuFacebook awutholakali kona kakhulu but khona la uzotholakala khona straight uma ngabe umuntu efuna ukufaka emcimbini wakhe noma mhlambe khona lo zoqashwa khona. Bengizocela ke ukuthi ngisebenzise inamba esikakhulukazi ngoba kuyenzeka ku Facebook angingeni njalo. Ngihlale ngingene ngesikhuluma nesikhathi. Yebo ngoba ngumuntu obusy kakhulu.
bengizocela nje ukuthi vele ngishiye inombolo yami ukuze abantu bezokwazi ukuthi umuntu angithole. Tena le nombolo ke iya WhatsApp iyafoneleka. Engithanda ukuthi ngishiye ngizocela ngishiye inombolo eyodwa ngoba ushiye ezimbili umuntu eyifonela kanti lenenye busa busy ushiya nje eyodwa. Or 063 58 18 71. Ngicela ukuyiphinda 063 58 18 71. Uzothola uNtelezi la. Intelezi ke ngithe mangibuza yathi iyakwazi ukuzishayela isiginci. So nje ke babukeli mhlambe nanento engabani uyayifuna ukuyizwa leyo. So uNtelezi mfowethu siyabonga ukuthi usizele kuhlelo lethu siyabonga kakhulu qhawe. Siyathemba ukuthi nawe la ufisa ukufika khona kuyaphokopheleka qhawe yonke into iyalunga. So babukeli bengicela ukuthi nami bakwethu ni subscribe lapha ku YouTube ku Prince Noba TV, ku Facebook Prince Noba Photography, my personal account Thembela Prince Noba. So bakwethu nisale kahle bese sacela ukwesizwe nje Intelezi ukuthi sisha kanjani isiginci sizwe kabanzi. Siyabonga. Awasheshele mfana.